Besingalindele ukuthi sizokufica la Hayi, endlini ngalesi hayi, sikhathi. No no, awukahle. Ukweyisa phela lokho okushoyo. Yini kulate? Ah, sihlobo khululeka. Ubona nazi sengizohlala la ekhaya, sesizophila umoya owodwa nani sizophefumula kahle umoya owodwa. Siyadlala nontombazane sephuma kule moto. Yale. Uphenduka la. Uphenduka ngokushaya ikhanda yazi. Hey, Hey babes. anibheke nini madoda? Yafika inja. Top dog. Hey, kahle kahle wena ekuzomela uhambe uyongilandela lela chemical. Yabona nje into engizoyenza mina ngizokunika i-contact lami. Ufike uyowuthatha la ubone khona umkhulu bese uyiletha la. Ungamthatha-ke nalo mngane wakho omdala uhambe naye. Cha yazi akukwazi ukwenzeka kanjalo akukwazi ukuhamba thina. Hey. Ay, thatha. Wendoda, uyithathe phi le moto le? Hmm? Hayi, kungubuza umbuzo, uyithathe phi le moto? Hey. Hayi. Sibu. Mana, mana. Imoto kaNonkale? Nkazimulo. Uyithatha le imoto kaNonka? Eyi wena mfana wena. Hayi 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 hayi. Jika lezo zinto nje. Yazi ukuthi uMondli ulinda amatalani lapha nehub. Mase kuqhamuka thina kanjena uyabona umuntu uyaboshwa ke namhlanje. We we we. Kahle Geja. Hey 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 hey. Kancane Geja. Ucabanga mina ngiyazi yonke leyo nto leyo. Ayingekho into ebalulekile njengamanje ufuna ukuyikhuluma. Thule nje kancane. Kazimulo, Kazimulo, awukahle ukungikhonkotha ufoyela uMondli njengamanje. Ngale kwalokho kuyobe phela inyanga ngathi. Hey bantu awuthule Geja ngizama ukucabanga la. Kuzelela zonsizwa, kuzelela bobantu. Eyasencume yasencume impi ya eyasencume kwaphela abantu eyasencume Yesu. Sawubona weshwelebe. Yabona ke nakho ke lokhu ubukade ukucelile. Yikona konke ke nginakho ke lokhu. Hey, ungasoze sengithi isihlakaniphi lapho. Uma ubona mina wena ubona untakalana umntana omncane odlala amagame. Eh? Ukhuluma ngani ke manje wesho le? Hey, ngikubonile wena ngiqhamuka lapha, ushutheka imali lapha ngazi ukuthi uyibekephi. Ungasoze senze isihlakaniphi lapho ungenza stupid mina ngoba uzoyisola. Lalela la wena. Uyabona mina ungenzeli ufefe lapha. Ukhokhela izikweletu zakho wena lapho. Owazenza mzukwana ungidala kaca mina ungishiya nengane. Eh? Uma ungasheshe nje uyibone lento esiyenzayo ukuthi uyakhokha lapha. Kulungile. Izosheshe ilunge lento esiyenzayo. Kulungile Sholephi. Come on. Ngiyakuzwa. Hayi ngisho. Ehhe. Ngizokufonela-ke uma ngabe sengiphethe enye. Kuhle ngoba sesiyatholana. Yiloko nje engifuna ukuzwa. Yazi oh, phela le nto ingimoshile like okwangempela futhi and icishe amosha ne-relationship yami. Kodwa-ke mngani ngoba wena ubukhona ungiseka nje ngiyajabula and ngiyabonga mngani wami ukuthi nokuthi ungigqugquzele nje ukuthi ngidlule indoda yami yazi. Ngiyajabula-ke kodwa ukuthi ene izinto zonke ziza kahle for wena. Awusho-ke, usumtshelile ukuthi akafake leyo ring emnweni wakho? Awu ngane phela sisathatha izinto nje yabo ngey'nyathelo nje ey'ncane kancane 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 soze sifike la siyakhona. Mina nje into engijabulisayo ukuthi nje akekho lo mthakashana kushaya nje umoya la endlini. Ibo. Uyazi ngempela ngempela kuyamangaza ukuthi esikhathini esiningi abazalwane ibona abantu abenza izinto ey'shaqisayo. Ngasho uphindelelo. Hey yabona futhi labo. Hey ngiyakutshela. Kodwa ke akusenani ngoba mina noSibusiso siqala impilo yethu kabusha. Ikona okubalulekile. Ubani? Manje ngizobuya ngifonele. Okay, ciao ciao. Ngiza. Kufike umuntu wasongihlasela wangikhomba ngesibhamu angimazi nokuthi uqhamukephi. Manje awukwazanga mhlawumbe nokumbona ebusweni ukuthi ubani? Cha. Ubuso bakhe bebumbozekile, angibonanga. Kancane nje. Hello? Eh kapteni, sekube noshintsho ley'nhlelo la. Ngeke kusenzeka ngendlela ebesihlele ngayo. Khansela yonke lento ebesihlelile. Hayibo kanjani manje? Ngasiphi isizathu? Kapteni yazi labantu sebevele bathuma mina laphana ehapha manje amantshayelane ngiyasayifikela wona. Kahle kahle uqonda ukuthini kumina? Yini lo isho kumina? Izolo bangithumile bangiphoqa ukuthi ngihambe ngiyotshontsha imoto. Emva kwalokho bathuma mina ukuthi ngihambe ngiyokoleka lamakhemikhali abo. Ngisendleleni yakhona njengoba sikhuluma nje. Hayibo kahle wena. Bakwenzeni? Kapteni yazi bingekho indlela ebengingenza ngayo. Bangiphoqile labantu ukuthi ngiyenze lento ngiyacela ngicela ukuthi ungangibophi. Njengamanje ngicela ufonele abantu bakho ubatshele ukuthi awachithwe lamanzi ayisekho le nkukhu. Angikwazi ukwenza lokho akukho lula kanjalo. Ngisebenze kanzima kabi ukuthi ngiyenze lento lokuthi yenzeke. Ngiyakwazi lokho. Ngiyakwazi kodwa njengoba ngisho nje ukuthi labantu sebethume mina laphana njengamanje. Yazi uMathentheni ngeke basayifikela bona. Yazi uMathentheni mangabe elokhu eqhubeka ewina kanje lekho esiyenzakalayo la kaMashu ngeke iziphele. Ngiyakucela kapteni ngicela ukuthi wenze indlela zokuthi aboshwe lo muntu iphele yonke lento le. Oh yeah. Oh, qonqo. Yebo. And then sanibonani. Ewu, sawubona, sawubona. Asivele nje siqhamuke. Hayi ungangena. Uyahamba yini uMandisa? Hayi cha. Okusempeleni ngilana nje ngithange ngizocela ifavor la kuwena futhi. Okay, ngilalela. Ya kumayelana noMandisa. Udinga indawo yokucupha isikhanda nje isikhashanyana nje. Manje la kwamashakazi umuntu ngabe sengicabanga ukuthi mhlambe ungeke ube nankinga ukuthi nje athi ukufihla ikhanda la isikhashanyana. Hayibo Sibu. Ya inkinga phela lapha ngeke ngikwazi ukufihlisa ikhanda kumina uyazi abantu yibandla ngapha. Eyi. So userious? Ngicela ukuthi ngizohlala nomuntu engingamazi. Wes, i-ex yakho. Ngicela ukungenelela. Empeleni yonke lento eyenzakalayo ibingekho enhlelweni zami. Ngiyaxolisa. Uyazi ngiyazi ukuthi selokhu safika mina noSeluleko izinto nje sezaba amabheketwane. Kodwa usizo lona hayi cha ngiyalidinga sisi. Ya futhi ngeke kuze kube nje iy'nsuku ey'ningi, iy'nsukunyana nje ezimbalwa. Futhi kungaba iy'nsukwana nje ey'mfishane kakhulu ngoba ngizofonela iy'hlobo zami ngibone ukuthi abekho yini abangangilekelela. Ngoba phela ayi akukho mnandi ukuba undingasithebeni kanje nokulokhu usizwa-ke nje isikhathi eside. Hayi. Kanti-ke ungakhululeka. Ngizokuvumela uzohlala nami. Awuboni ke kushuthi yonke into kuyisiqondile menginjalo. Hayi kunjalo. Ngifuna nje ukuncoma kodwa nawe sithandwa sami. Abuyindoda eqotho Nkosi yami ngoba nekhe ngaka nge-safety ya baby mama wakho. Indoda emadodeni. Makhathini. Kodwa Nkosi yami nami bengingaba yini ngaphandle kwakho. Yazi uvele walula isandla kanti uNkulunkulu uyamthanda umuntu olula isandla. Amen. Hayi cha, bakwethu kuyomele mina ngiphuthume ngasetohweni isikhathi sesithe kungishaya kancane. Shuthi se seniyosala kahle ke. Ehhe, hayi. Hayi. Hambe kahle sithandwa sami ube nosuku oluhle. All right, hayi ni ni nisale kahle. Uhambe kahle. Amen. Amen. Hayi, hayi, hayi. Hayi, umuntu uyagqilazwa nje lana. Hayi, Kazimulo. Kheja, awuye ukucomplaina man. Uqilazeke lento ezokwenziwa uMathentheni thina mesifika singayiphethe yonke la. Asihamba, asihamba, yolo khuluma kakhulu. Yini manje? Hey, asambe. Hey, Manje wena Kheja ufuna sihambe nawo wonke amakhontina la. Masiphathe into wrong la uzothini? asambe. Hey. Uzowabuyisa lamadramu uma uzonza nje into efunakalayo la. Hayi, phephisa, phephisa, phephisa. Ah, phephisa. Ish. Ish. Phephisa. Qaphela Kheja manje. Nawu tetema kangaka manje. Oh, sibabe kuwe phela kuyo yonke lento. Siyayiqukula ke manje. Hey, yinhle shame i-weather yethu namhlanje. Hawu yebo kunjalo. Yazi Mandisa njengoba sesizohlala ndawonye ngiyacabanga ukuthi kumele phela sazane kangconywana yabo? Mhm. Yeah. Awusho ke uqhamuka wena. Ngiyabonga. Awu ngisuka khona la eNdwedwe. Oh. Hawu. Eduze nje? Yo. Hayi I'm sure udinwe uyava phela ukuthi usibuyi sonke lesikhathi ubeseduze kodwa akakaze afike nje ukuzobheka ingane yakhe. Kanti lutho ke angimdinelwe enhlobo mina uMakhathini. Hayi sisi wena ungcono kunami. Yabona kube kuthiwa bekuyimina angabe ngibhodla umlilo. Cabanga umuntu akafiki sonke lesikhathi ukuzobheka ingane yakhe. Ngabe sengibonile phela ukuthi yazini shuthi lo muntu akanandaba nengane. Engagibele nje itaxi eyodwa. Hayi Cha, ingoba phela futhi ubudlelwane bami sino remembrance babungayona into eserious. Kwakumjolo nje. Umjolo nje kodwa wakhipha ingane. Yebo sisi. Ingakho ke futhi ngi understand ukuthi yindaba izinto zenzeka ngale ndlela ezenzeka ngayo. Yo, hayi cha shame wena unenhliziyo enhle bandla. Ayikona phela futhi ukuthi akukona ukuthi nami ngahlala ngalinda uremembrance ukuthi azabuye. Ngaqhubeka nempilo yami ngase ke ngikhulisa indodana yethu ukuze phela ibe nalempilo engiyifisayo. Hayi ngiyakuzwa kodwa phela mina kube kuthiwa indoda yavele yanyamalala isikhathi eside kangaka. Hayi mina bengeke nje ngize ngimxolele shame. Kanti uma uthatha ukuyibhekisisa lento, mina ngeke ngize ngimbeke icala kangako uMakhathini yena yedwa nje. Phela besibadala sababudedengu. Kwakufanele ukuthi sikhondomayize ngoba sasazi ukuthi siyayidlalela, siyazi-enjoyela. Kodwa-ke kukona konke lokho kwase kuvela useluleka indodana yethu. Yazi nje siqala ukuzala sobabili kwazovela indlalifa eyindodana. Hayi. Ngiyazwakala. Hayi nami kodwa vele ngiyakholelwa ukuthi hayi bandla ingane phela iyisibusiso ephuma kuNkulunkulu. Awusho Mandisa unayo indoda? Hawu. Hayibo, yebo nginayo indoda sisi. Usho ukuthi bengizohlala nje yonke leminyaka eyishumi ngihleli nje ngentombi engathi sengingaba yisistela. Oh, hayi, Nkosi yami. Hey bengizobanjwa. Madoda. Aningibhekise la. Sebefikile labafana. Ha. Ya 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 ya. Hayi sesihambe sabuya. Oh jakalasa. Okay. Akulungile madoda, yabona nini? Nisebenzile. Awuyiqalaze le nto abayiphethe. Soze baphethe lutho laba. Hey. Ekumthembe phela lo. Yabo ucishe ungilimaza. Oh, sorry, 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 sorry. Hayi la in general. Mhlophe, correct. Tazobe. Bengazi nganithemba nina. Lalelani-ke. Niyazi madoda ukuthi fanele kwenzeka lena angithi. Salute. Mashloni. Asebenze impela. Score. Uzongibambisa ke Hulk uyezwa? Yeah. Hey wena mfana, qala ukucoshela amaphepha lawa alethela kumina. Angifuni alahleke. Ujimelani kanti wena uhlulwa idrum? Awuna udlanga upowder. Cha, kufanele wehle brother, kufanele wehle. Kufanele wehle. Yeah. Asambe. Hey lo muntu Yena usiyangitshela. iphathe yedwa lento uskora lo. Phatha le drum wena hamba ulibeka lapha usamsizelani. Hey manje magaba ngejubane ningifake endaweni engcola nje ku cashman. Hey baba ukahle wena. Ngiyaginqa nje yami. Kodwa ekugcineni ngizongcola nje. Embethu. Ground lo sikhuluma ngawo. Hayi ngiyaba ngiyabamba ndoda mfethu. Hayi ngeke sithi mfethu siqoke. Sikwazi ukusebenza. Hayi mnandi ke manje. Sengizokwazi ukuqhubeka ngiswenke kahle nje ya. Ukahle ukahle. Inyoka. Yabona wena, yabona wena uzonginyanyisa. Uzonginyanyisa wena. Ngiyaginqa nje. Kuyafana nje ngoba ubuzoyidla le nyoka le. Ngoba anjayezintsha. Ahlahlele magaba ngejubane faka iqutshulo wena. Sebenza. Sobuya kanjani mfethu? Uyalibona ibhizinisi ukuthi nje liyabheda. Ngiyazi le. Hayibo. Mfethu awungitshela, kwenziwani lapha? Uyabona Tshitshi leya nto i-obvious. Ngeke umuntu afike ahambe ayoklina laphaya ebese ebuya azofaka amakhemikhali. Ukungcola okwenzeka lapha. Ukungcola. Kufuzile kodwa ukuthi into eshady le yenziwa lapha ngeke. Tshitshi uyasenkisa uma uthi shady. Le nto abayenza lapha ukugila kwemikhuba benza into illegal kahle kahle. Hey, hayi. Ngiyayiqala mina le nto. Sase sasiphila isimovie. Sase sayiphila ibhayisikobho. Hayibo. Hayi ungasho uphinde. Mina kubo bonkozi kodwa abakhona emhlabeni. Imini yokuqala ukubona inyakanyaka nje. Ngamihlakhe. Hayi, kuyosiza kodwa ukuthi bengasifaki lapha. Yabo leya nto leya angeke mina. Angiyimisele ngokuya ejele for amantaliyane. Never, never. Hayi ke dadewethu, usungahlala nje ethembeni kodwa nalo ngathi lizoshabalala. Indlela abenza ngayo sizozithola sigaxela, sizozithola sisenkingeni eserious. Hey wena. Angiyimisele nje mina ukuboshwa amataliyane. Asambe asambe asambe. Nangu sesingaze singene enkingeni, sesibheka nje. Hayi. Uyabona sikheshekheshe mfowethu. Yabona manje sesisebenzile-ke ndoda yamadoda. Magaba ngejubane kodwa ngathi mina osebenze kakhulu la. Manje nje ama ufuna ukushayela umdanso omusha otrendayo. Eh? Awufuni ukushayela umdanso omusha otrendayo? Wena why ungathanda ukungibuka uma ngidansa? Yazi into engayifuni. Yeah. Isicefe. Angizwani naso. Angizwani naso. Lo muntu lo. Kapteni. Late. Akubalekile ukuthi sengikhona kapteni. Awutshele mina. Kuzo zonke iy'moto la kwamashu ukhetha ukutshontsha imoto kanonkapho. Ibingekho indlela ebengenza ngayo. Qonda ukuthini? Shuthi ubungaboni kwi-driver seat ukuthi unonka uhleli lapha noma imoto yakho vele wayithatha nje ucimezile. Angisho njalo. Into engizama ukuyisho la ukuthi bengingahlosile ukubamba yena. Yabona into eyenzakalayo nje njengamanje ukuthi impilo yami ihlangahlangene. Ngingafa noma impilo yami isengcupheni kahle kahle ngingafa noma yinini. Manje mina ngenze njani? Imina sekumele ngizwelane nawe manje ngikutotosa. Umuntu engizwelana naye mina la unonka. Ingane yabantu isathukile, isashaqekile. Yabona kapteni ukhuluma kahle uma ukhuluma ngomuntu oshaqekile. Mina impilo yami isengcupheni njengoba ngisho ngingafa noma yinini. Yazi nje ukukutshela iqiniso ngihlala ubusuku bonke la kaMashu. Ngihamba uMashu wonke lo ngifuna leli veni leli ekuthiwa ngingabuya endlini ngingaliphethe. Ngithunywa uyena uMathemtheni. Wangisabisa ukuthi uzongibulala uma ngabe ngingaliphethe. Bengeke ngikhethe ukufa. Into nje ukuthi unonka usuke wayithola naye endaweni e-wrong ngesikhathi esi-wrong kwase kubambeka yena. Futhi kuyacaca ukuthi lo ma-10 10 ndini lo seqala ukuba isicefe. Isicefe igama elincane kakhulu kapteni. Isilwane lo muntu lo. Ngiyacela kapteni ngicela ukuthi umbambe. Yazi uma ungambamba ungasindisa iy'mpilo zabantu abaningi kakhulu la kaMashu. Manje awusho imoto kanonka yiphi? Ngishiye kwanjomane. Oh, ayi, kuzomele uyisuseke lapha niyoyishiya esigangeni somewhere. Bese ungisendele location. Sizwana. Kulungile kapteni. Uyabona-ke manje ngeke nisayenza lutho. Nga angitshela mhlawumbe ukwazile ukubona ukuthi bekuwumuntu wesilisa noma wesifazane. Ngicabanga ukuthi bekuwumuntu wesilisa. I-voice mhlawumbe uyizwile ukuthi bekuwumuntu omncane noma umuntu omdala. Yabona wena, ngifuna la eduze kwami. Ngifuna uncele la kumina. Ngoba ngizona isiqiniseko sokuthi wena ngiyakwakha wena. Ngoba ngiyakudinga. Sazosebenzisana kakhulu.